emhlabeni abantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakholwa mzakala kahle nangapha. Yebo. Hayi siyabonga uNkulunkulu. Kakhulu naso-ke ngemali. Angibonge kakhulu amakhwaya asetulile. Ngiyabonga, ngiyajabula. Kuthiwa ngesizulu qhude mantiki izingane. Competition engadalwanga muntu iyazenzekela. Siyabonga kakhulu uThongathi utulile. Siyabonga kakhulu. Ake ngisho lento. Ngiyafisa ukuthi uma uhlezi phansi ubona umuntu omile elungiswa ukuthi ulungiselwani ukuze ungafiki nawe usiyalungiswa. Nayibona le ndaba. Manje ngiyababuza abaseThongathi nani futhi ngifuna ngimise kabusha yini. Ukuthi ababukanga ukuthi ibhamushela ngimise kanjani. So ngiyacela-ke uma wazi ukuthi uzosukuma nansi lesiphoqayo and into esemqoka abazalwane kufanele phela isithombe sibe professional. U-YouTube ubona umhlaba wonke. Kodwa engizongitshela yona yenzekile ngoba ngifuna ukugibela laphezulu. Abantu abaphambili laba esikole ukuthi kufuneka babonakale ababonakali ngoba baphansi kwakhe. Umsebenzi walama-lights ukuthi sikhanye isithombe sicace. Manje ngoba ningafuni ukugibela nje nenza isithombe senu sibe sibi. Njengoba ningafuni ukuhleleka uma ngithi ikhamera inqamula la, hhayi abantu abafuna ukunyakaza. Iyangilimaza lento. Ngoba inkulumo yanqamuka ukuthi ifuna ngigcine ngiyeka ngize kule mic ngazi ngoba ngiyithande. So ngiyacela ukuthi silalelane siza ukuphela kwalento esifaya sizama ukuma khona. Hayi ukuthi ayifuni. Nale ayifuni. Kodwa bakithi kaJesu Sathane awuhlukane namama ekhaya. Awu ngeke phansi bakithi. Umothinta zona zidaliwe. Kami angivumi nje nami. Athinte zona lezi kodwa nazo hayi akanalo ilungelo. Sizoqhubeka-ke nenkonzo. Ngiyabonga ukuthi sidine sibambele isikhathi ngoba silate ngo-8 minutes. Kufanele ngime ngo-5:30 la ngamanye amagama 38 minutes past 5 ukuthi ngilate ngo-8 minutes. Kuzamekile. Silate kakhulu ngendlela edabulisayo. Sibonga kakhulu nonke enitholile. Siyamdumisa uNkulunkulu. Nathola-ke isambulo. Lelithole kade ngangicela bamshela ngangithulela lona isambulo. Ngiyacela ngathi nina lokhu niliphinda nje manithole ithuba ngoba itulo lisenhlizweni yami. Ngingazi noma abanye basalikhumbula yini. Niyalikhumbula nabanye? Isambulo bani? Sibevumile bathi balikhumbula. Isambulo bani? Isambulo chapter 4 verse 11. La kwakuthula obani amalunga angama-24 awaphansi phambi kwakhe ohlezi esihlalweni sobukhosi akhuleka kuye ophilayo kuze kube phakade naphakade aphonse imiqhele yawo phambi kwesihlalo sobukhosi ethi ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla ngokuba nguwena owadala izinto zonke nangenxa yentando yakho zaba khona zadala. Yilo leli culo lekade ngangilithanda ngilifisa. Hayi ngokufunda kwenye indawo. Uvesi 9 ka-chapter 5. Ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo ukuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu babuse emhlabeni. Wahamba kumamcele umfundisi ucele ngithokozisile
elitulile leli tulo noSunday school wakhe. Ngikhalileke ukuthi awukodwa bakithi abasekho abanye abaqhamukayo kanti selambulekile ebhamushela bazositulela lona-ke sebesitulekile. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Into engicela ukunithiphisa yona nje makhwaya ami, ngiyamthiphisa nje thiphu lenu. Umuntu oma phambi kwabantu kufanele abe ngcwele, awumi nanoma nobani. Ngoba number 1, umuntu oma naye engekho ngcwele umdalela isihogo. Umuntu oma naye engamkhonzi uNkulunkulu ngendlela efanele. So it's not about ukuthi zonke izindlela zirepresented. It's about ukudumisa uNkulunkulu ngokungcwele. Yebo asazana sihlulelana. Nawe mawazi ukuthi kunesono esikuhlulayo, phume kwaye. Uzisinqobe bese uyabuye kwaye. Kungamane kucula abantu ababili kunokucula kwabantu abawu-10, 15 ngoba balimaza umculo walaba ababili abangcwele. Niyayizwa lona? Asithathi noma ubani. Mawukuthi sifune ingane zisijoyile, masizazi ingane eyilalelayo ekhonza uNkulunkulu. Asituleni ubumnandi, situlele imiqhele yasezulwini. Masitulele laba abantu abahlezi la. Situlela lo esingamboni usazosihlulela ngokuma kwethu la. Ngizwa kahle bazalwane. Ngiyabonga. Makhwayeni bemayikhule bamahle uqikelele ukungcwele. Okuzongangena ezulwini ngenxa yokuthi ugcule nomuntu ongcolile. Wena othi ungcwele. Hayi kasidlule nomxolela nje iqiniso ngiyakubeka lo. Bathi ngesilungu if you throw the cap and iwele khanda lakho, it fits you. If it fits you, wear it. So uma izwi likhulunywa lihlaba livume lamukela uphenduke. Ungakhomba omunye umuntu okhulunywa nobani. Hayi akekho umuntu okhuluma naye. Ngikhuluma nathi sonke. Asiphileni impilo engcwele. Ngifuna makwenzeka ngilala ngelinye ilanga nazi ukuthi ngabe ukukhuluma ukungcwele nakuphila ngaze ngangena emgodini. Ayike angikunyela amazwi sekakhulumile. Yawazi nami ukuthi ayashisa awamnandi. What a mighty God we serve. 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 Noma kufanele ngibingelele njalo uma ngimala noma ngibingelele angikuke ngikhuleke siqale inkonzo yethu egameni likaJesu. Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu osithandayo nesihawu, siyathobeka ukuhlonishwa nguwena. Singobani, siyini, kodwa ngenxa yegazi lendodana yakho lachitheka ngalesi sikhathi esisikhumbulayo, Nkosi siyabonga wasenzela umusa. Umusa wakho mkhulu, umusa wakho isibusiso. Siyacela-ke Nkosi Moya Ongcwele usiphathelele nkonzo, ukhulume nami ngihlale phansi ngilalele, usebenzise lo mzimba oyiphethe lengcelo noma ngabe uyikuba. Ngiyacela-ke Nkosi, khuluma izwi lakho, abantwana bakho balilambele, sonke sililambele, sifuna ukukhuluma kwakho, asifuna komuntu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sibuyela-ke kwisahluko sethu, Isaiah 53.
Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Yayingenaso isimo nabuhle ukuba siyibuke. Uthi verse 2. Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Nanjengempande emhlabathini owomileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Yayingabukeki ukuba siyifunde. Sizoqhubeka-ke ngalo le chapter 53 aprofeta ukuhlushwa kwenkosi uJesu umprofeti uIsaya. Kunezinto eziwu7 ezenziwa nguNkulunkulu Baba kuMesiya ngenxa yami nawe. Ngiyafisa ukuthi lezi zinto zinake ngoba njengoba uzozazi namhlanje siyokuzwa ngazo ngelinye ilanga. uJohn chapter 12 verse 48 uthi uJesu ngeke isanahlulela kodwa izwe ngelikhulume phakathi kwenu ilona elizolahlulela. Ngingakangeni-ke nokho kulezi zinto eziwu7 ngifuna ukusho ukuthi uBaba wathanda futhi kwamthokozisa ukufa kwendodana yakhe. uBaba uNkulunkulu wethu wathanda futhi kwamthokozisa ukufa kwendodana yakhe. Ungakuthokozisa wena ukufa kweyakho? Ungathanda uNkulunkulu mayekwephuca yona? Ngoba ngayo nangokufa kwayo kwakuzohlengwa indalo yakhe. Yikho uNkulunkulu wathanda kwakuzohlengwa indalo yakhe. Number 2, icebo nentando yakhe lalizophumelela ngokuhlushwa kwayo indodana yakhe. Lalingeke liphumelele ingahlushwanga. Yahlushwa kwaze kwaba sesiphambanweni, yafa, yavuka ngosuku lwesithathu. Emva kwensuku ezingamashumi 40 ivukile, yakhushulelwa ezulwini, yahlala ngokwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Masibheka ku-Isaya 53 verse 10, lithi-ke ukugcwalisa lento engishoyo uzothi uthathaphi ukuthi uNkulunkulu wajabula. Nokho uJehova wathanda ukuyishaya ngezifo. Yalizwa verse 10 kaIsaya 53, wathanda ukuyishaya ngezifo. Lapho wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo wecala. Iyakubona inzalo yayo, yenza izinsuku zayo zibe ziningi, nentando kaJehova yakuphumelela esandleni sayo. Yileso sizathu esenza uNkulunkulu athande ukuthi indodana yakhe ife. Wathanda wayishaya ngezifo. uJesu ashaywa ngezifo. Akumangalisi ukuthi noJobe washaywa ngezifo. Pho simangaliswa yini thina uma sishaywa ngezifo? Yini ekumangalisa? Usungazokhala uthi mina ngiyathandaza, angisini, ngiyakhuleka, angilulami ngesifo lesi. Engalo noPaul lapha kuTimotheyu wesibili last chapter uthi washiya uTrifomu egula eMiletu. noPaul kunabantu abakhulekela bangasinda, ngoba ukusinda komuntu kuyicebo likaNkulunkulu. uPaul okwathatha izimvangu zakhe zabekwa phezu kwabagulayo basinda, zabekwa phezu kwabanamadimoni aphuma, kodwa wahluleka ukukhulekela uTrifomu asinde, ngoba kusiyena uPaul ophilisa umuntu. uJesu okuyena ophilisa umuntu. Ngikhumbule ngitshela ngelinye ilanga ethi noma ngaba u100 ningabefundisi, mangingafuni umuntu aphile ngeke aphile. Nikwenzelani ningabefundisi lokunimemana ukuthi asizimele zenkosi sizokhuleka? Akusebenzi lokho. Ngawumfundise ngitshela ngezwi lakhe ngomlomo wakhe, wathi Nsibande yofika akhuleke lo, alikhiphe idimoni, afike omunye alifake, afike omunye alikhiphe, ufike la ubeka izandla liphumele ngene kuwena. Iyeke lento, iyekeni. Uyedwa umuntu ogcotshwayo ngaleso sikhathi uma emphambi kwabantu. Wakhuluma ngo-driver, wathi o-driver bangaba u4 bangena emotweni eyodwa. Immediately bonke behlezi emotweni u-driver uyena.
sebengama-passenger laba bantu. So umuntu oshumayelayo unikezwa amandla udontshiwe ngalelo langa noma kungahlala abafundisi abayi-1000. Makufika ogula emkhulekela uzosinda uma mina Jesu ngithanda. Mayingasinda kulona icala lalo mfundisi. Yingoba mina ngithanda sinda. Ngakwamukela, ngakuzwa, ngakuqonda, ngaku-understand. Makuthiwa weze nje abefundisi bezokhuleka la, angiyi ngoba kubizwa abaningi. So kungathi-ke mangivakashe ngakwini-ke abefundisi bakho noma endaweni bengimema ngingayi. Nami ngabafundisi bani umfundisi? Ngoba ngeke ngiye nje usungikhombile. Ngoba ngikwesabi, ngisaba uNkulunkulu. Niyibona lo ndaba? Seniyezwa niya-understand. So-ke uNkulunkulu wethu ngokufa kwendodana yakhe wayazi ukuthi kuzoseyivwa indalo. Nokuthi icebo lakhe lalizophumelela ngokuhlushwa kwayo. Yingakho-ke wathanda ukuyishaya ngezifo. Ngisho uTimothewu uqobo, mawufunda lapha kuTimothewu oqala, John chapter 4 noma ilast chapter yakhona ngisakhumbula. Uthi uPawulu, phuza iwayini kancane ngenxa yesisu sakho. Wahluleka uPawulu ukukhulekela uTimothewu asinde. NoTimothewu wayengumpostoli phansi kaPawulu, wahluleka ukuzikhulekela asinde. Okungukuthi sizozikhulekela thina singasindi, simkhulekele nina nisimbe. Kodwa lokho akusho ukuthi ungcolile lo mfundisi. Intando kaNkulunkulu ijulile. Ngakho-ke uNkulunkulu washaya indodana yakhe ngezifo. Wenza umphefumulo wayo kube ngumnikelo wecala. Usethi kuyobona inzalo yayo ibe ningi. Inzalo kaJesu yiphi na? Umzimba wakhe yithina la. Mangakanani amaKristu emhlabeni? Nqwa. Inkosi uJesu wanikelwa ngokwecebo elamiswa nguNkulunkulu. uNkulunkulu wakuthanda, wakuhlosa, wakuplana ukuthi indodana yakhe izonikelwa. Mawufunda iZenzo chapter 2 verse 22 kuya 24 lithi, madoda kwa-Israyeli, zwanini lawa mazwi. uJesu waseNazaretha, indoda efakazelwa uNkulunkulu phambi kwenu ngemisebenzi yamandla nangezimangaliso nangezibonakaliso uNkulunkulu azenza ngaye phakathi kwenu, njengalokhu nazi ninoqobo lwenu. Yena lo esenikelwe ngesu elimisiweyo nangokwazi phambili kaNkulunkulu, nambethela ngezandla zabangenamthetho nambulala. Lo uNkulunkulu wamvusa ethukulula imizunju yokufa, lokhu kwakungenakwenzeka ukuba abanjwe yikho. uNkulunkulu futhi wamvusa ethukulula imizunju yokufa. Ukufa kusho ukuthi kubuhlungu, yayizwa lona, ukufa kuneminjunju, kubuhlungu. Kodwa kubuhlungu kulabo bantu abangahambanga ngokungcwele. Uma uhambe ngokungcwele, ukufa kumnandi. Yazi ukufa kumnandi kanjani? Kumnandi ukufa. Ngikhumbula ubaba umfundisi uSitekeli engcwaba unkosikazi wakhe. Uthi inkosikazi yayigula-ke ne-cancer, ithe isuka yathi inkosikazi, ngibona nansi inqola yamahhashi isingilandeli. Yabona lapha umuntu mayeva i-vision yakhe iyaqala ukufiphala ngasemhlabeni, ivuleke ezintweni ezingabonakaleyo. Waqalaza wathi akayiboni yona inqola, kodwa inkosikazi yayibona. Yafika inqola yamthatha, waphuma umphefumulo. Akumnandi ukufa kanjani? Ayikho lo mjunju. Ikhona imjunju ezo uJesu ngoba wayethwele izono zami nezakho. Ngale kwalokhu ukufa kumnandi kabi. Ngikhumbula le ndaba engiyikhuluma yokuthi kunomama wacela, wathi lo mama ephenduka, Nkosi, kwenzekani uma umuntu efa? Wathandaza efuna ukwazi, wayephile ekhaya lesizulu okudliwa yonke into, okwenziwa yonke into, okuhanjwe inyanga. Ngelinye ilanga kwaba nethende endaweni, waphenduka
wahamba wayakhona wasindiswa, kwabuye kwaba uyena yedwa osindisiweyo kuleli khaya, ewumakoti kuleli khaya. Kunamadodana, kunabanye omakoti nekhehla umkhulu walekhaya nogogo walekhaya. Wayesethandaza wathi, Nkosi, ngicela ungibonise ukuthi umuntu mayefa kwenzakalani. Hayi, athandaze njengathi sonke sesikhuleke sikhohlwe. Ngishilo emini ngathi ngathandaza ngathi, Nkosi, ngicela ukwazi ukuthi leli bandla ukuthi angilivule liyafana nelaqala. Wathandaza ngakhohlwa. Naye wakhohlwa. Ngelinye ilanga noma ngezinye insuku laphula ikhehla umkhulu wala ekhaya, wagijinyiswa enyangeni, wagijinyiswa yonke indawo, kwacaca ukuthi ukufa kumuka naye. Ngelinye ilanga ekuseni mayivuka lo mama uvuswa yizwi lithi, lokho wakucelayo namhlanje uzokubona. Abantu ayikhanda, ngacelani kodwa Nkosi yami? Awu, angisayazi into engayicela. Umhluphe abuye uNkulunkulu akhe. Wathi ufuna ukubona ukuthi umuntu mayefa kwenzakalani. Hayi-ke wayesiyalindela, kwathiwa namhlanje ngo-4 ntambama uzobona. Into ozoyibona lapho ungayitsheli muntu, koze kushomeni ukuthi khuluma. Lagula ikhehla, lagula kwabubi, waqoqana umndeni, wabona athi liyagoduka liyahamba ngani. Thema sithi 4 o'clock behlezi beqoqene kulabo round abakhulu basemakhaya. Uthi kwavele kwabholeka umgodi omkhulu eceleni erawundini. Thema ubholeka lo mgodi omkhulu, kwaphuma izinto angakwazi ukuyithaza. Ungathi kungabantu, okunye akunasandla, okunye kuneselilodwa, okunye kuvuza amathe. Zenyanyeka lezi zinto wazi ukuthi ziyini. Uthi thema ziphuma, usiyaphuma umphefumulo ekhehleni. Uthi thema uphuma umphefumulo bethi awulahamba, walibona livuka eceleni kwesidumo. Lingcolile. Lawubheka umzimba wakho, lawufela ngamathe, lawukhahlela. Lathi ngiyala ngiyakhona ngenxa yakho umzimba wakho. Zafika lezi zinto eziphuma emgodini zalibamba, lakhala ikhehla, lashona emgodini omnyama ongenamkhawulo. Laphinda izwi lathi usukubonile ungakutsheli muntu, koze kushonile. Zahamba iy'nsuku, yahamba iminyaka, wasindiswa omunye ubhuti wala ekhaya. Hayi ndoda yakhe, wasindiswa omunye ubhuti. Wajabula wathi sesibabili siyakhona. Zahamba iy'nyanga, lakuyizwi lathi lokho wakucelayo namhlanje uzokubona. Washeshe wakhumbula ukuthi Nkosi yami, ngabona umuntu ongakholwa ukuthi uyahamba ubhuti namhlanje. Wakhala, layithulela nje izwi, wayithulela ngoNkulunkulu. Safika isikhathi wavele wahlathi ukugula njengoba umphuthuma ekade engaguli. Waqoqana umndeni, waqoqana lathi izwi ozokubona namhlanje ungakusho. Wavele wathula. Thema ithula kwehla isitebhisi ezulwini. Safike sathi ngqi phansi. Eduze kwesitebhisi kwehla kwenyuka iy'ngelosi. Nkosi yaphuma umphefumulo. Uthi wavuka, wavuka dressed in white. Wavuka egqoke ezimhlophe. Wawusibuka isidumbu sakhe. Wakhipha isandla wasikhawula wathi ngiyabonga mzimba wami ngoba ngiyala ngiyakhona ngoba wavuma ungamphazamisi. Wasisigibela isitebhisi zamasha iy'ngelosi ngapha nangapha, wanyuka waze wayosithela. Kunjalo ukufa kwabangcwele. UJesu lapha kuJohane 1:51 ekhuluma noNathaniel uthi niza kubona indodana yomuntu iyisikhwelo, iy'ngelosi zehla zenyuka ngapha nangapha esithinta phezulu ezulwini. Uma uya kuGenesis, ngisakhumbula noma 28 noma ubani, lapho uJakobe ebalekela u-Esau, wathatha itshe walala, waphupha umkhwelo. Lithi iBhayibheli umkhwelo osuke ezulwini uzoshaya phansi, uNkulunkulu emile phezulu kuwona, zehla zenyuka iy'ngelosi. Lo mkhwelo uJesu, ngokuthi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Thothe esekhulile lo mama, use-over 60, labuya izwi lathi usungayikhuluma into wayibonayo.
kule nkonzo okhonza kuyona. Njengoba sesiyazi nje nathi nami ngimxoxele wayekade twenze njani athuwe. Ngibuza ukuthi wena uyohamba kanjani? Uyohamba kanjani wena? Indlela ofe ngayo ayishintshi destination yakho. Indlela ofe ngayo ayishintshi ukuthi uyawo. Yazi ukuthi mawusufika isho bengabiza inyanga mhlambe udutshuliwe. Ngeke uthi udutshuliwe mawungcwele awuzobe isikhokhe. Basimlungu isidumbu sakho ukuthi okubulela uzofa haya ukushintsha kezulwini. Hayi ukuthi sifa kanjani akusangaka. Okusemqoka ukuthi ufuke uJesu noma ukho uJesu. Ngoba noma ungafa ufela ekudayisela womzimba babizwa babunsibanda zokungcwaba ngeke ungene ezulwini ngoba ungcwatshonsibanda. Mina futhi ke bazalwane khona lento edida abantu yazi ukuthi yanidida ngiyabonga uNkulunkulu andivusele yona. Yini umsebenzi kamfundisi emngcwabeni? Umfundisi uzoshumayeza abaphilayo. Thina sinandaba ukuthi singcwaba umuntu onjani. Khona abazalwane abangafuni uku-attend imingcwabo yabantu abayizoni. Uzongena esihogweni ungenela ukuthi awuyange esihlotsheni sakho noma kumakhelwane wakho ngoba uthi uyisoni. Mina ngingangcwaba umuntu ogqekezayo obulala oduna imoto anginandaba ngoba ngizushola utho ngaye. Angithi bakhona abanganehlobo abakhuluma ngaye. Mina ngizokhuluma izwi ukuthi kuphenduke laba bantu abaphilayo. Bese bethi abazalwane awuye emngcwabeni wesonto. Awuyi ufike udle. Kodwa uyaya uyoveza ivangeli. Mawungayo nekala fanele uvume isono sokunga-attend umngcwabo womuntu ongakholwa ngoba uthi ungcono wena. Uyahlulela uzosihogweni. Ngizokutshela nje mina ngeke ngikufihlele. Awukho umngcwabo esingawuhamba ngoba mhlambe wena uzoyeka ukuya kuloya mngcwabo kanti uNkulunkulu ubeke umfundisi oshumayela amaqiniso ubaba uNsibanda angafiki kuwo uzobuya usizakele emngcwabeni wesonto. Mawungayi uzosizakala kanjani? Labazalwane baphakeme abathi abaye emngcwabeni umuntu ongakholwa. Bazophenduka kanjani laba bantu? Bazoyazi kanjani inkolo? Hayi mina ngingcwaba noma ubani mina bathi kokuthunzwelana ngoba ngifuna ukubekelwa abantu yabona ngihlezi nje hlizami mnandi yathuma ngenza icebo likaNkulunkulu. So uNkulunkulu mayibulala umuntu ufuna kushunyelwa izwi lakhe. Awuyike wena ukosapota umfundisi wakho mhlawumbe ubuziwe uthi angiphi nalapho. Yiya kumnandi kabushumeza abantu ongabazi. Ubona 1 or 2 3 obazalwane bakho ukuqala iculo bakunamathele bakusiza uthola amandla. Wena wena ngoba ungcono. Okubuhlungu mhlawumbe uyoshanayo lo muntu obengcwatshwa esihogweni. Asiyeke nje ukuphakama akufuni uNkulunkulu. Ngakho-ke uNkulunkulu wayihlupha indodana yakhe ngoba ekuthandizwe. John 3:16 lithi ngokuba uNkulunkulu walithandizwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuba ilona loyo okholwa yangabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakama. Wathandizwa uNkulunkulu akathandanga abazalwane. Hayi wathandizwe ukuze kwakheka abazalwane. Mawungafuni ukuya emngcwabeni womuntu ongakholwa bazokwakheka kanjani abazalwane? Bazokwakheka kodwa-ke ngeke sisho lutho. Vele mhlawumbe awubizile kodwa ungamnqabeli umfundisi wakho. Ungamkhulumi kabi umfundisi wakho manje ushumayela la kungcole khona ngokuza ubizo nomthwalo. Esakho niyisono ukuthi awumsapotanga wahamba naye. Nenkosi uJesu Kristu uqobo akaphoqwanga ngubaba noma ngubanike nje ukuba zinikela ahlushwe. Into ofuneka siyazi uJesu akazange aphoqwe. Wahlushwa sizile khuluma zo7 akazange aphoqwe. Wakwenza ngenxa yothando ayethanda ngalo wena nayethanda ngalo mina. Wavuma.
sithola phezulu lenkosi. John chapter 10 verse 18. Uthi uJesu akakho ongangamuka ukuphila kwami. Hayi uthi akekho. Uthi kodwa ngidela ngokwami. Nginamandla okudela, nginamandla okubuye ngithabathe. Lo myalo ngwamukele kuBaba. So uJesu wayethanda isiphambanelo. Akaphoqwanga muntu ngaphandle kokuthi wayengithanda nawe ekuthanda. So yini thina sibe namahloni ngaye? Uthi namahloni ngami nami ngoba namahloni ngaye phambi kwengilosi zikaBaba. Ukuba namahloni ungafuni ukungena phakathi kwabantu abangakhona. uPaul uyibeka kahle lento wabaseKorinte bokuqala chapter 5. Uthi uPaul encwadini yami engalilobela yona nganitshela ukuthi ningahlangani nezifebe. Ngangingashi ifebe zasezweni ngoba nikwazi ukuphuma ezweni. Kodwa ngisho umzalwane oyisifebe ungahlangani naye ungadli nokudla naye. Umzalwane okhonza izithombe ungahlangani naye ungadli nokudla naye. Uyabala babale ukhuluma ngabazalwane abambaqambili. Kodwa kuyona inkinga ukophila kohlala nezifebe. Ngoba uyoyishumeza ayi uzofika uguquke wena qaphela onganakile amadimoni azokuthatha kujikisa uhlale nawo. Iya wena uthandazile ukhulekile obaphendula laba bantu. Kwenzeka umfundisi uDuma. Ngazi manje amazi umfundisi uDuma weBaptist. Usaba senkosini idala. Wabhala incwadi ethi inkazimulo yonkulunkulu. Ngiyayithanda le ncwadi. Ziningi izinto oyifundayo la. Uthi ngelinye ilanga kwafika umngane wakhe womlungu. Mayifika kuye. Uthi ngibhala incwadi ngathi wayisuka phesheya. Uthi ngencwadi engibhalayo ngezangoma nabathakathi nenyanga. Ngicela ungiphelezele Duma siye khona. Ufuna ukuba phenya nje ngibhala incwadi. Hayi ahamba umfundisi uDuma. Khona uzokufunda kulena. Uthi bafike bangene. Masebengenileke benze lento theme ya Sunday. Nifunelana ophilayo kwabafileyo na. Ajazi magene enyangeni bayazi sebake bayo. Nami ngabe manje. Ntwana ngani. Khona into yokuthi asithandaze nomnyango omncane. Mawungena wenze njani? Uguqela ini? Amadimoni kodwa ufuna ukuqala endlini uqala uNkulunkulu kodwa hayi uhamba waguqela amadimoni bangena bakho athi la madoda amathathu athi nebukhanyisari ngeke siguqe bakho hayi babe guqele bangena batshela inyanga ukuthi uze ngikhulume ngifuna imali engaka umlungu abheka uDuma athi nginayo kodwa wena hayi nomlungu ayihlabi uDuma uthwenzela mangabe ngisakhungulahle wenze ukuthi indaba iqhubeke ayikhiphe imali wenzani usenikelile kuma-altararo ayithweza kushwaqa ikhanda lapho ngaze ngoba sezokhuluma nabalozi lo baphuma bahamba bamshiya wayelapha ahlala khona ebusuku ngo-12 wavuka uDuma namaphijama behlala eThekwini walishanga inyawo waze wayofika olwandle ingqondo ayikho ngoba uguqephi madimonini wahamba wangena olwandle uthi wathi sengena wezwa isandla sambamba samdonsa Jesu yena lo samdonsa isandla yabuya ingqondo ufuna ndakwenze njani wahamba uDuma ubuyele emuva engathi waze olala eduze kwesiporo sesitimela hayi kodwa phezulu kwaso kanti lapho kunomzalwane umakhelwane wambona noma yena wahamba wayakhona awumfundisi amapijama wafunda lapho ukuthi never ever uye endaweni yamadimoni ungathandazile watshela uNkulunkulu. Ngike ngayithinta ngathi ubani ohamba naye ubani ozwana naye ukuthi umfundisi akusho lutho kwafika umfundisi waphesheya wathi ngiphelezele Duma
ovuma naye ngoba uthamba nomfundisi kanti umfundisi uthi uyisitha kuzoshaya udumo. Qaphela ukuthi ubani uthini kuwena. Yekani lento yokuthi uma uzwa isidingo sokuthi ngene emkhosini bese uyamema sibanibani asingene emkhosini ngoba mhlawumbe lo muntu ongenayo usubiza uSathane ozokushaya ungayitholeni uyifuna emkhosini. Kuthiwe wena ngene emkhosini akusho ukuthi ngena nosibanibani. Akunjalo. Ngiyithini mina mangene emkhosini. Ngiyithi othandayo ukuthi abe kanye nami. Angisho njalo. Angikushiyi ukuthi othandayo. Ngoba ngibayazi ngibalekelani ukuthi ningayi esibhokweni. Umthetho amandla esona umthetho. Manje ngathi ngelangela ukuthi siqala umkhosi ka5 days angangasho ukuthi othandayo wokwazi ukuthi uphoqelekile mawusekhaya lezwi mawungazange ungene isono. Ngoba mina ngibekiwe ekhaya lezwi ukuba ngilihole. So into ephuma emlonyeni wami kufanele yenziwe. So ngicekisa ngamaboma ngithi othandayo ukuze ungabi nesono sokungangena emkhosini. Yabona ngiyithanda wona. Kodwa engazi. Ngiyithanda ngifuna esibhokweni. Mama ngathi 3 days umkhosi next week. Hayi awunazayo. Mawungangeni uzodila nomdalo wakho. Ngoba nami ngisuke ngithathe ku-instruction. Kodwa-ke mayithema ngithi othandayo kungiphelezela. Yelizwa lo othandayo kuba kanye nami. So ukhululekile ukuyidlalela awunasono. Ungayazi leyona. Ihamba kanjalo. Uyinake yonke into engiyikhulumayo. Mawungibuza ngokuthethe ngisho la. Abantu asebebona bafaka ama-emojis. Ngiyengithini mayiqolisi. Ukhona oyedwa ngaphansi isandla asho ukuthi ngiyengithini. Oh hayi yekani uzothatha ukuthi uyawafaka. Umfaka wama-emojis. Uyafika eqolisa umuntu bese ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyakuxolela. Why ngithi siyakuxolela wena uqolisa kimi? Ngingasho ukuthi ngiyakuxolela. Ngoba nginikezwe amandla lathi izwi lenkosi engimthethelela izono nasezulwini lizothethelela. Manje ngithi siyakuxolela nalongibele. Sikuxolela nalongibele. So wokhululeka nje sisasho phezulu sithi ukhululeka udwala ubhavu. Ukhululeka udwala ubhavu uma sengithe sikuxolela nezulu likuxolela. Kukhulu bomfundisi. Ngoba namagama engiwakhulumayo ngisazokuzwa ngawo ngelila. So wena waxolela usibanibani singafuni ukumxolela saphoqo wena. Umxolelelani kunje na. Ngisazothetha amacala. Kunjalo nje kwasezulwini. Ngakho-ke uthi uJesu nginamandla okubeka phansi ukuphila kwami ngibe ngithabaza. Kusho ukuthi uJesu akaphoqwanga ukufa. Akaphoqwanga ukuya esiphambanweni. Wayethanda ngoba efuna wena nawe. Yini wena oyenzayo ethanda uJesu? Umenzelani wena anikele ukuphila kwakhe? Masibuyele izinto eziwu7 bengakayi zona. Izinto eziwu7 engithe zenziwe uNkulunkulu kuye zikuwo lama chapter ngenxa yesikhathi ngeke ngisazocaphuna nje amavesi bese ngikuthela. Okokuqala number 1 mawufundisisa kahle uverse 8 no verse 4 kuthiwa yashaywa uNkulunkulu ishaywa ngesiphambeko sabantu bakhe. uJesu washaywa uNkulunkulu emshaya ngesiphambeko sabantu bakaNkulunkulu abayithini. Buwazi ukuthi uJesu washaywa uNkulunkulu. Ufunde izwi liyasho verse 4 no verse 8 yashaywa uNkulunkulu. So into eyenzeke esiphambanweni babevumele ubaba nendodana. Number 2 verse 4 yajeziswa uNkulunkulu isijezo leso esathwalwa uJesu esikhundleni sami nasesikhundleni sakho. Awucabange ukujezisa umuntu ongazange one. Wajeziswa yise. Yejezisa wena ingane yakho mayona. Uyayijezisa ingane yakho. Jeremiah 48 verse 10
qale kusiya umuntu ogodla inkembe engazini. Mawuxoxa singane yakho uyikhulisa uyayona igazi lalo obuzwa kuwe. Khona abantu abanganishaya ingane zabo. Lithi iBhayibheli khulisa ingane ngoswazi. Makubiza ukuboshwa hambe ejele uboshelwe ingane yakho. Hayi kodwa ushaya ingane zabantu esikoleni. Ngoba ushaya ingane zabantu esikoleni nje umthetho ohulumeni uthi ungayishaya. Shaye yakho. Yazi ngiselapha emthethweni kwahulumeni webazalwane. Iwumncini indawo indlela ezulwini. Iwumncingo. Mawufunda ngithi abaseRoma 12 mangaphazama. Isitshela ukuthi uhulumeni wonke ubekwe uNkulunkulu. Ngakho sifanele ukugcina imithetho kahulumeni. Uma uhulumeni ethi ungayishaya ingane, iso ukuthi uyishaya. Hayi mina ngifuna nezulwini. Mina ngifuna nezulwini ngizolitshela. Shaye yakho izalayo hayi le yomuntu. Ngoba uzoyisihogweni. Uyophula umthetho kahulumeni. Mangabe umgwaqo uthamba u6 uhamba u7 iso ngaphandle ukuthi ube nesizathu sidala ukuthi ugijime thandaza ngenhliziyo Nkosi ngicela ukugijima because of 1 2 3 yogijima uphephe. Umthetho nje oshaya uhulumeni isona ukweqa. Ake ngimise kanjalo nje ngishilo. Ngakho ke yajeziswa uNkulunkulu indodana yakhe ngenxa yami nawe kwafanele jezethini. Point number 3 yahlushwa uNkulunkulu kuverse 4 lo. Number 1 yashaywa. Number 2 yajeziswa. Number 3 yahlushwa. Number 4 uJehova wehlisela phezukwayo ububi bethu sonke yathwala izono zethu. Verse 6 no verse 11 ka chapter 53. Wehlisela phezukwayo ububi bethu wathwala icala lethu. Ukwazi nje lo yini ube umzalwane osibhili. Ungashisi awubani sibhili. uNkulunkulu uzokukhafula emlonyeni wakhe. Phuzu number 5. uJehova wamlimaza. Ithandele ngesingisi ngaze ngakubhala ithi yet it pleased the Lord to bruise him. Kwamthokozisa uNkulunkulu ukumhlukumeza. Ambruze wabompase ngamabruze eshayiwe. Washaywa wavuthwa uJesu. Wavuthwa ngenxa yami nawe. Lazi siyeza lesi sikhathi. Futhi sesifikile. La uzoshaya ushaya ukukholwa. Ngawe yazi ushaywe. Uzumphiki bese bekuyeka. Kanti ususayine i-agreement noSathane. Washaywa ngenxa yami nawe. Sisangashaywa nathi ngenxa yakhe. Akazange ashintshe. Nathi baba msafuna ukumfela uNsibane. Baba msafuna ukumfela uSibanibani. Washaywa kwafulwa ngamathe wahlushwa. Sikhumbula lokho namhlanje. Number 6 wamshaya ngezifo. Inansi ifikile ebuhlungu. Wamshaya ngezifo. Akumangalisike noJobe washaywa ngezifo. Akumangalisike nabanye bethu banezifo bayakhulekelwa basindi. Ayeke futhi basindi uma yena engavumile. Bazalwane asifunde ukwamukela ezinye zezinto uNkulunkulu asiphe zona. Ukhona iposter engilongayithanda ngiqala ukusebenza. Ethi uNkulunkulu ngipha ukuhlakanipha. Ayikanga ukuthi ngipha ukuhlakanipha. Ngipha amandla okushintsha izinto okufanele ngizishintshe. Give me power to change the things that I can. And to accept the things that I cannot change. And wisdom to know the difference. That is the problem. Abantu abawazi umahluko. Umuntu ufuna ukungena la odongeni. Kodwa umnyango ukhona. Ufuna ukubhodoza udonga angene kula ngabona uzolimala. You have to accept the things that you cannot change.
ngeke ukushintshe lolu dongo lwenza umnyango vuma ukuthi angizokuphuma la. Bese ushona emnyango okwazi ukuvula bese uyaphuma. Bese kuthiwa Lord give me wisdom to know the difference. Ngoba abantu bazama ukushintsha izinto abangeke bazishintshe, bamukela izinto okufanele bazishintshe ayamukela. Nkosi yami ngizothi phela mina ngadalwa ngisho. Wadala unje wena. Sikwakhuluma noNkulunkulu wakutshela. Impumputhe engaboni John chapter 9. Bayabuza abafundi, Nkosi, kungenxa yalo noma ngenxa yabazali ukuthi azalwa ngaboni na? Uthi uJesu ngenxa ukuthi kuvezwe inkazimulo kaBaba. Kunento ozayamukela kuwe kanti kufanele usukume uyishintshe ukhuleke ishintshe leyo nto. Bese kuba nento engeke ishintshe awubhizi uba ngo-40 days. Umfana nasengubambile u-40 days. Sengayivuma izono zami kodwa kwenzeke ukuthi usuba umbuza uNkulunkulu noma into uthwayelo wakho ozokwenza usondele kuye. Ushintsha amatshe azokulimaza wenza ama-stepping stones. Namhlanje kwavuka indaba wenze njani? Yazi kuvuka indaba kodwa ukuthi wazihamba nezi angizazi ngikhuluma indaba mina. Ngizazi ngikhulumisa ngiyangazi mina ngikhuluma indaba kodwa nabona namhlanje ngikhuluma indaba nenkosi uJesu. Inkosi bethi nginendaba nenkosi uJesu ekhuluma ngani ngemfanekiso. Nanko omunye umfanekiso. Imbongolo yaphonseka emgodini. Sesiphonsekile emgodini. Bahamba bayizwa ikhala. Mabeyizwa ikhala bayotshela umnikazi weplaza. Thema isezwini ukuthi kunembongolo ephonseka emgodini. Bathi umnikazi weplaza washona khona wayizikhala kabuhlungu. Bathi ngcono singcwabe iphila khona izofa siyiphumuze. Balayisha inhlabathi. Bayithutha bayisa khona ngogandaganda bayikha ngamafosholo. Beyithela emzimbeni wembongolo. Bayithela imbongolo. Uma bethi bayalunguza imbongolo isiseduze. Bazi imbongolo yenze njani? Ithi mayihlala inhlabathi emhlane ishake ithi yehla inhlabathi phakama imbongolo. Bayithele ngenhlabathi imbongolo ithi yehla inhlabathi. Imbongolo iyaphuma yagcina iphumile. Ngakho lezi izinto abaziletha kuwe bethi bayakubulala bakufake ezulwini, just shake them off and you will move up to heaven. Just shake them off. Ungabanako ufihlwe. Ngoba sidinga ukufihlwa. Bakushaye ngamatshe ukhuphuke ngawo bangama-stepping stones. Bakushaye ngempama ungene ekamelweni ukhale. Nyembezi zakho zigeze umnokuzana wakho. Umkhuleko wakho ube clean. Yonke ngayithinta emini. Angisakhumbula izinqawo umjamo wo-69 noma somewhere there. Bichaza ukuthi inyembezi. Abantu abakhulekayo ukuphuma inyembezi kunengelosi efikayo. Izithathe lezi nyembezi zifake egabheni ebhodleleni ezulwini. Mawukhuleka ukhali inyembezi zakho ziyathathwa zilotshwe encwadini kaNkulunkulu. Kule minyaka ewu7 sehluthiwe ibandla kuhlusha umhlaba. Kothathwa inyembezi zabazalwane zihlanganiswe nomlilo ziphonswe emhlabeni zibe izinhlupho. Hayi abakuhluphe nje. Usazobuya usizi ngenyembezi zakho. Inyembezi zomntwana kaNkulunkulu akuzona ezengwenya. Wabayibona inyembezi zengwenya? Asibonakala ngoba ikhala isemanzini zivele zinyamalala emanzini. Umntwana kaNkulunkulu inyembezi zakhe azifani nengwenya. Mawukhala uNkulunkulu uyezwa. Mahubo 34 verse 15. Uthi indlela yami kukho ukukhala kwabangcwele. Mawukhala uNkulunkulu uyakuzwa, but you have to be holy. Bangcwele phambi kaNkulunkulu. Besikhuluma ngemuntu number 6 wamshaya ngesifo. Number 7 verse 4 verse 5 and 10 lithi wamenza umnikelo wesono, wathwala izifo umphefumulo waba umnikelo wecala. Enziwa uyise. Izona izinto eziwu7 ezenziwe uNkulunkulu Baba uNkulunkulu Jesu. Wakwenza konke lokhu
siseyizolo. Shondala amaRoma chapter 5 verse 8. Yekho uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizolo uKristu wasifela. Hayi wasifela siseyizolo. Usindisiwe manje. Yini omenzela yona? Because uJesu yayingenasimo kodwa wathwala izono zethu. Masekorinte besibili chapter 5 verse 21. Ongasazange ngisono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ukulunga kaNkulunkulu. Ukuze silunge kuNkulunkulu kwafanele uJesu athwale izono zethu. Akazithwalanga kuphela, wamenza isono. Wamshintsha wamenza isono. Ingakho-ke kwaba mnyama emhlabeni wonke. Wakhala uJesu wathi Eloi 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 lama sabakthani. Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami ngishiyela na ngoba wenze isono ngenxa yami nawe. Ukanjani phela usahlezi esonweni na? Uzohlala esonweni kuze kubaba umusa khana kanye. Ngoba thina sabhabhatiselwa kuKristu Jesu sabhabhatiswa ngokufa kwakhe. Sathi masikhishwe emanzini savuka. Asikwazi ukubuya esone. Sathola isipho somusa. Roma 6 verse 23. Ngokuba inkokhelo yesono ngukufa, kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade. Sinikeziwe ukuphila okuphakade. Kufanele ukuzithabathele. Awukwazi ukuzigqaja ngensindiso. Ngoba isipho awukwazi ukucakela abanye abantu. Msindisiwe mina kuwukuthi mina nizoni nina enziwa lokho. Hlulela umndeni wakho uthethe uyizolo. Bafunda baseEfesu chapter 2 verse 8 and 9. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli ngemsebenzi ukuze kungabikho zibongayo. Nisindisiwe ngani? Ngomusa. Wena uza nokukholwa. uNkulunkulu eze kuwe ngomusa wakhe. Unikeza izibalo zasezulwini. So ukukholwa plus umusa is equal to insindiso. Faith plus grace equals to salvation. Awukwazi ukusindiswa umusa kaNkulunkulu ungekho. Ngisho uNkulunkulu angawuletha umusa wakhe mawungakholwa awukwazi ukusindiswa. Uthi uJesu okholwayo uNkulunkulu ongithumileyo udlulile ekufeni ngene ekuphileni. Wena bring your faith and God will bring his mercy, his grace, and you will be saved. Ngeke usindiswe ungakulethile ukukholwa kwakho. Yika amaHebrew 11 verse 6. Lithi ngaphandle kokukholwa kuphi kumthokozisa uNkulunkulu. Ngoba uthokoziswa ukuthi ozayo kuye uyakholwa ukuthi ukhona. Number 2 umbuzo walabo abamfunayo. So faith is very important. Ingakho uJesu njalo mayiphilisa umuntu wathi ukukholwa kwakho ukusindisile. Bekungaba kuhle namhlanje ntambama ezintweni zonke ozitshelayo uNkulunkulu ucela ukukholwa. Ake ucela ukukholwa. Ucele nje ukukholwa. Basha abafundi lapha kuLuka 17 verse 5. That inkosi yandisa ukukholwa kwethu. Ake ucela ukukholwa. Uzobona wena. uJesu usintawo imponsolwana. Ayikho into engeke yenzeke ngefaith. And into emelana nefaith is fear. Usathana ufaka ukwesaba. Kanti uJesu letha ukukholwa. Ngesikhathi abafundi becwila uJeselele emkhunjini bemvusa bethi inkosi noma sivulele wena na. Wavuka wathulisa isivunguvungu wathi usulwane. Wathi yini ukwesaba okungaka na? Kuphi ukukholwa kwenu? Ukwesaba kunesijeziso. 1 John chapter 4 verse 18. Mawesaba ngidinga isikhokweni. Sinqoba ukwesaba ukukholwa. Kuphi ukukholwa kwakho na? Ngakho-ke ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Umusa plus ukukholwa equals to salvation. Kuyisipho sikaNkulunkulu akuveli ngemsebenzi.
Kusemqoka abazalwane ukuvuma izono. Kodwa ngeke uzivume uma ungakhona. Ngoba 1 John chapter 1 verse 7 uthi yebo uma sihambe ekhanyeni njengalokhu yena uqobo esekhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lendodana yakhe yasihlambulula ezonweni zonke. Lento ifana nezandla, ngeke uwashe ngesandla esisodwa. Udinga isandla sesibili ukuze uwashe impahla zakho. Lithi lelizwi uma sithi sihambe ekhanyeni iba nenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu lizokugeza. Ngeke ligeze uwedwa. Ngeke ligeze okhuleka ekamelweni uvuma izono ekamelweni abanye bayivume esihlahleni. Thola incebo kaNkulunkulu edotshebela umsebenzi uvuma izono zakho ibisiyakhuleka. Mawufunda uJobe chapter 42 verse 10 lithi uNkulunkulu wambusisa uJobe ngakho konke okwakumlahlekela ukuphinda kabili lapho ekhulekela abangani bakhe. Ngoba kunesikhathi kudinga ukuthi ukhulekele umuntu. Uma ke sithi asinasono siyasikhohlisa beqinisa lekho kithi. Uma sizivuma izono zethu kuthembekile ulungile kuba sithethelele izono asihlambulule kukho konke ukungalungi. Kodwa uma sithi asonanga simenza umqambi manga neqinisa lekho kithi. Nezwi lakhe alikho kithi. Ngakho ke mntaka baba ngomizono zakho. Number 2, sizo omunye umuntu osezonweni. Ngithi ke mina ziwu3 zonke zikuJesu indlela zokwezulwini. Khona ungafuni ezulwini lapha sisanda ngemoto. Ongafuni ezulwini. Khona abadlalayo abasiphakamisayo. Yazi ukuthi uyadlala ezulwini sekulothini. Lothi azabalazo zamkholo kungafoleni ngoba namhlanje wena wada ufuna ezulwini. Asidlala asike emdlalweni. Indlela yokuqala siyithola uMathewu 25. Lapho ethi uJesu ngangilambile wangiphukula, ngangomile wangiphuzisa, ngangigula wangihambela. Bese thini athi ngena kudle ifu baba kulungisela lona umhlaba ongakasekela. Akukhulunywa ngokuvuma izono lapho. Kukhulunywa ngokupha, inkonzo yokupha. Isikhathi asekho uzokuxoxela inkosi yangena ezulwini ngenxa yokuthi yayipha. Ingalazi isonto ingawazi umnyango wesonto. Sengize ngayixoxa. Yashona lenkosi. Ingumkhulu kaNkosikazi wami. Lento ngayixoxelwa umkhwekazi wami. Naye wangixoxela wathi aze exoxele umuntu wayemncane uthoyina 8 years. Ushona ubaba wakhe. Mayishona ubaba wakhe udanwe isithembu vele inkosi. Ahambe nomama wakhe ngeke usala nomuntu intombazane encane na 8 years. Kanti kuzorekhodeka engqondweni. Bangene nabadala naye lokuthiwa ingane. Kanti uNkulunkulu wayefunela into nami ngiyazi wasengixoxa. Ngangayixoxa futhi ecollege. Mayisefikile saxoxa ukuthi ishonile inkosi vele ivuka. Hawu, yavuka inkosi. Mayivuka inkosi ithele ukuthi uhambe bengilihamba. Ngikhonjiswa indawo eziningi izibhale kwake kubala umkhizi. Zonke indawo zasesipokweni okuphuzwa khona ukudayisa imizimba. Yonke into waze wayodlula wayofika eminyango wasezulwini emzini okhanyayo. Mayifika lapho wathiwa nansi indawo zongena yona wena. Ngoba kade unakekela abafelokazi isizwe sakho unakekela indlala. Kodwa sizokunikeza u30 days uhambe uyobeka inkosi, uyobeka iphoyisa lenkosi. Ngoba ufe ungalibekile ngiphoyisa lenkosi esangweni. Bacabanga ukuthi lo 30 days isikhathi eside. Kanti ngempela uzothi uma uphela nihambe iphela. Kuthiwa masebethaza ile nkosi yaqala iklab yeyintandane ibathengele ijezi badlala ibhola. Mabephethe ukudlala ibhola ibaphathisa ijumbana, phathisana abazali benu laba abanendlayo abanikhulisayo. Omama abafelokazi mayisilimile ibiza abafelokazi besizwe sayo ibaphakela ibaphe yangena ezulwini. Ingakazi ukubona umnyango wesonto. Angazi ngizongena izulu ncishana kanjani.
Indlela yesibili yokungena ezulwini ile kuJakobe chapter 5 verse 19. Othi bazalwane bami omunye eduka eqinisweni omunye ambuyise. Yazini ukuthi obuyisile isona ekujukeni kwendlela yaso yosindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izono eziningi. Njengoba ningafuni ukufaka abantu ekhaya lezwi nje, faka abantu ekhaya lezwi, usindisa umphefumulo wakho kunezono zakhe ezosithekelwa. Indlela yesibili kwezulwini kodwa uJesu zonke ngoba uJesu indlela neqiniso. Eyokugcina vuma izono zakho. Vuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Vuma izono zakho. Babhadiswe emanzini. Ngoba uthi uJesu kuMarko 16:16 okholwayo abhabhadiswe yosindiswa. Kodwa ongakholwa uzobhubha. Sengimtshelile indlela ezintathu zonke zikuJesu wena ukhetha yini. Asikhuleke. Babongileyo babongcwele uNkulunkulu nomusa siyabonga. Ngakho konke sesikuzwile. Dumo lonke silinikeza wena lokufanele lumo lwakho isikhathi singakabikho namanje kuze bephakade. Sesizohlukana ngoba siyolala ngendlela ezihlukeneyo. Noma kungemnandi ekulaleni, kungekuhle, kodwa umzimba vele uzoshona emhlabathini. Masijabulile kumoya sidlile lokho kusemqoka. Siyacela Nkosi ukuthi noma ngabe sizolala kabuhlungu kanjani, senze saneliswe ngoba ngaphezulu kwakho konke Nkosi kungukuthi silungisa ikhaya lethu kwelizayo. Ngoba ngeke kusisize ukuzizwa izwe lonke kodwa silahlekelwe ukuphila kwethu. Kusisa ilo naloyo ofikile. Siyacela Nkosi usigcine usilondoloze. Siyabonga nabantwana bakho asebebeke ubufakazi. Izingozi ezithishe zenzeke emgwaqeni obaphephisa. Khombisa ukuthi uNkulunkulu ophendulayo. Singenile emkhosini ka10 days isikhulekela zona lezi zimo. Walalela waphendula. Singayaphi masisuka kuwe. Ngoba wonke amazwi okuphila kuwena. Kusisa ilo naloyo Nkosi iqalekisa imoya amademoni amadembe loshipathi. Mabalala abantwana bakho ngokuthula. Zonke indawo okuzolalwa kuzona ngifafaza ngegazi lakho ngizibuyela ngomlilo wasezulwini. Qalekisa amaphupho amabi. Nkosi khuluma uzambule kulona loyo. Sikunikeza udumo kuze kube usuku lwakusasa siqhubeka nenkonzo. Nkosi philisa ogulayo manje. UJesu Kristu Nkosi ephilayo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sengiyakhumbula phakathi befuna ukukhulekela. Phakathi befuna ukukhulekela ukuze ngikhumule umsebenzi wakusasa. Ngiyacela ukukhulekela abagulayo. Ngicela abagulayo basukume bame ngibabone. La bekhona bangesikhathi. Ngoba angifuni ukuqala into ngibiza abantu la bese siphuma ngo10 ebusuku. Bonke abagulayo bame ngenyawo. Yabona ngisho ngowakwendlu. Sokusho ukuthi ke uzophiliswa yini ukholwa kwakho. Akunjalo. Angithi nginikhulekela ngila nikude niphile. Akunjalo. Manje ke usuze wafika la ngeke usinde wena. Ngoba ngakubeka ngizandla. Ngibe ngakubeka izandla ocingweni. Awukahle bazalwane. Ikhuphula ifaith yenu mina njengamanje. Angithi ngiphiliswa imikhuleko nayikhuleka ngonyaka odlule nangaloya nyanga yaniphilisa. Yizwa yini imphilisa? Ukholwa nokuthi yizwi. Mawunaka ngikhulumiswa. Angithi iBhayibheli lokulaqeda ukubhala 1500 years ago. Basho njalo abakwazi ukubhala. Kodwa mawufunda manje lenzani yakuhlaba ngoba libizwi likaNkulunkulu. So imkhuleko ngimkhulekela yona iyizwi. Yiki ohlala inamandla ngisho semfika. So ngamanye amagama kusuze wafika wena entabeni. Isiphi isizathu esizokwenza ungakholwa? Ngingakubekanga izandla ngoba ngihlala ngisinda, ngingakubekanga isikhathi. Nangizwa manje. Ukhuphula ifaith yakho. Akumina ophilisayo uJesu. Phela ngiphansi izandla sikhuleka kuRoma 10 verse 9.
lonke enigulayo makukhona abahlezi phansi asingabanqabeli babethanda ukukhuleka ngoma 10 verse 9 kodwa mabeqeda bahlale phansi kulekela abagulayo ngiyibeka nje ngoRoma 10 ngiyamthanda nami ngimthanda mina-ke ngabusiswa ngoRoma 10 verse 9 ngoba ngihlale ngikhulekisa abantu uRoma 10 verse 9 and uma ngikukhulekisi njengoba ngikhulekisa wena ngisuke ngizikhulekela nami ngimtshela imfihlo-ke manje wena ngisathi ushe emva kwami nawe uzikhulekela wena nami uzikhulekela mina wamanje uzothwala engqondweni nami ukuthi ngikhulekisa wena ukuthi awusebenzi uRoma 10 verse 9 yayizwa lo mfihlo usikhulekeni phambi sizana Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise ungiphilise ekuguleni kwami amen bahlaleke abangaguli kusala abagulayo bami siyakhuleka baba egameni likaJesu ophilayo namba Nkosi abantwana bakho uyababona uyabazi bonke nokuthi baphethwe yini ngithuma izwi lakho-ke linamandla kulona loyo ngoba izwi lakho liyadala ushilo kuma 107 verse 20 bathi uthumela izwi lakho ukuba libaphilise bakhulule emathuneni namba abantwana bakho Nkosi thuma izwi lakho phezu kwalona loyo udale obusha lezwi lakho ngoba uyakususa okudala bheka kuvela obusha kodwa ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo ngiyacela Nkosi wenze njengoba wenza ku-Adamu ngesikhathi ukhipha ubamba udala u-Eva mayevuka lapha akasho ukuthi ngiqhwetshwe yini la akasho ukuthi lesi sikasi ngesana akazi lutho ngoba wena uma usuyenza into uyenza ngobuchwepheshe bakho namanje ngiyacela Nkosi uphilisa naloyo ogulayo njengoba ushilo kumahubo 103 wena othethelela izono zethu wena ophilisa izifo zethu wathatha izifo zethu waziphonsa endodaneni yakho baba uNkulunkulu Jehova sebawothi ukuba siphiliswe thina ngemvimbo yenkosi uJesu siphilisiwe siyabonga ukuthi sebephilile siyabonga sinikeza udumo uJesu Kristu inkosi amen nihambe nibe nokuthula seniphilile usebona ukusazokwenziwa ngisho isibusiso konke ukuthina umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya Ongcwele makube naloyo phakathi kwethu inkosi uJesu izibuye kulanda ibandla layo siyakhuleka futhi inkosi ukuthi ubusise esizokudla manje siqalekisa imoya amadimoni amademoni weshiphasi awanasabelo siyakucwila lokhu kudla egazini lakho kuba kube impilo emzimbeni wethu nasemathanjeni ethu siyabonga Nkosi ukuthi usibusisile ubuyele ukudina uJesu Kristu inkosi amen ngazi